Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fish Channel. Here. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sibonile Part 1, RHOD Renioun. Hey guys, yiniyabona ukuthi ama-viewers amaxoki kanjani? Sebenza ngathi abayazi le ndaba. Ngizothanda ukuthi sihlehlele emuva-ke kule yama-K, uLaconco, uMabusi, uNonku. Mabefika oNonku le ngicabanga ukuthi indaba yaseNambithi le mangakhuluma iphutha. Mabefika uNonku noLaconco noMabusi bafike bona late because babenenkinga transportation nje kwaba balinda angazi isikhathi esingakanani lawo manga nje abawakhuluma because ku-impossible ukuthi balinda lawo ma-hour abawashoyo kwindawo onga-driver isikhathi esibalekayo. So mabefika-ke bayasho ukuthi thina phela vele sifike late and lento le phandle bandla basho ukuthi thina sifike late and akukho fair ukuthi bona abanikeza i-option yokuthi beyolala kwenye indawo laba bafike ngabe kuhambe bona bakhuluma ukuthi abanye baflyile kuqala uMabusi futhi athi abanye baflyile noMakhumalo usemjwayeleni noSurisha. Yileyo party evelile kwishow. Kodwa bekukhuluma uNonku, Laconco, uMabusi. Masebe bonke uyayiqala-ke uNonku indaba ukuthi hayibo kwenzakaleni futhi yini abanye beflyile thina sahamba kanje. Wasala yedwa uNonku. uMabusi no Lasi basala baba innocent ezifa bebengakhulumi bona kulento le esho uNonku abayazi. Even uNonku esesho ukuthi besikhuluma noMabusi noLasi bathulile. uMakhumalo mayesethi lama rooms asondelene because i-wall yakhona ihlangene ngicabanga into enjalo. Wathi uLasi wagxuma wathi ayikho leyo ama-rooms awasondelene. Wathi uSurisha asondelene wathula. Mase bembuza ukuthi uMakhumalo uzweni. Washo uSurisha ukuthi babazwile bekhuluma kodwa uMakhumalo akamtshelanga ukuthi uthini asibaleke manje. uSurisha shuthi unamanga ngokusho kwaMabusi noLaconco. uSurisha washo ukuthi uMakhumalo akamtshelanga ukuthi bebethini ngoba vele bebekhuluma isiZulu. uNonku noMabusi noLaconco bakhuluma isiZulu vele mabebodwa. uSurisha akamtshelanga wabuza uMakhumalo wathi wangamtshela ukuthi bebethini. Yasala lapho into. Manje uMakhumalo mayengasaphenduli mina ngibuka ngathi wayeba protect-akhe ngalesa sikhathi. Ngala uLasi uthi umuntu ongekho genuine. Angithi uhlaza check ukuthi abantu ba genuine. Akekho genuine ngoba akakwazi ukuthi akhulume into aphinde futhi engayiqualify. Yini le ayizwile manje ngathi khona into yaziyo futhi awufuni ukuyiqualify. Wena ukhuluma isiZulu nabangani bakho obviously uSurisha akasazi isiZulu kangako. Lona ongamtshelanga ukuthi ubethini awubona ukuthi mhlawumbe ubezama ukucisha umlilo. uNonku uyasho ukuthi ama-rooms asondelene. uSurisha uyasho ukuthi asondelene. uSurisha uyasho uNonku uyasho ukuthi besikhuluma. Iphathi kaLaconco engikhumbulayo-ke le wayikhuluma into esile futhi ukuthi bona ngoba bafike late balambile abagezile bekufanele kube laba abafike kuqala behambe ukuze bona ngoba vele bafike emuva bakhathele babenenkinga. So nje ku-reasonable ukuthi ibona kufanele belale eNambithi. Ngabe ngibiza right. Manje ku-episode 11 or 12 uLondi ubuza uMakhumalo ubuza etafuleni ukuthi kahle kahle ubani ojwayele uMakhumalo. Wajumpa-ke uMabusi kuleyo nkulumo. Mayesebesela uMakhumalo noMabusi uthi uMakhumalo isizathu sokuthi vele mina ngasondelani nawe ngakuzwa ulobo ubuza ukuthi why uSurisha ukhethe mina uphinda. Wayivuma leyo nto uMabusi siyithathephi? Angithi ile yaseNambithi sokokwesibili. So kuyenzeka futhi noSurisha uyangena uMabusi
uMakhumalo uSurishi khona futhi eSunset bese beyisho lento ethi hayi uMakhumalo ileya ndaba leya yaseNambithi ukuthi sina saflyer. 3 Manje uMakhumalo masezokhuluma kwi-Renuion ukuthi khona into ayizwa esukela kulolo daba useqamba amanga. UNonku uyavuma futhi ngoba uNonku wavuma ngalela langa wazi wathi besikhuluma noLaconco noMabuza kwasho ukuthi-ke phela manje sebefuna ukuba innocent phakathi kwabanye bona bakaze bakhuluma. Wasala yedwa uNonku waba umsangano nje secomplainela ukuthi bona bahambe kabi, why bengakhethwanga, bekhethwa kanjani. uMabuza futhi Lasi baze bahleba nangoNonku bathi hayi uNonku uyathanda ukunaka ubesekhuluma kakhulu kodwa bekade bekhuluma naye. Hayi labangani abaxokizayo sebeyaphika-ke manje. Shuthi uSurisha unamanga ukuthi uMakhumalo akafunanga ukumchazela lento ayizwile. Siqala lapho uSurisha unamanga. uNonku unamanga futhi naye ukuthi sakhuluma sonke. Shuthi uNonku unamanga. NoMakhumalo unamanga ukuthi Danki Makhe wamhlalisa phansi lo benza immaturity engekho lana ngoba siyabona ukuthi kule show uya-act how wathi hayi namhlanje sisi sesijahe ukuthi kuvezwe ezinye. uMakhumalo ngathi uzakha Anisuza kahle kule Renuion. Bengifisa ngathi bekunamabhakede o5 litha bamanzi nje eduze kwabo yabo. Abantu bazothi nginosathane kade ngiyayidlalela mina Nkosi yami. Ngiyayidlalela nje. Ayikho into etheni sayidlalela nayo show senza ama-reviews ngoba iVlux TV siyayidlalela. Ngaphezulu kwalokho ayi mawunenkinga ayisale kuwe asingene futhi lapho. Hayi uMakhumalo bamnikeze ngimbone ngosaqala esukume yabo eshintshe indlela yokuhlala ngathi nalaleyo ukuthi kuze ngoma nayaleyo ukuthi-ke uMakhumalo ubona usathane no manje uMakhumalo ubelokhu ethule nje ngoba bekunosathane. Washo kodwa uLondo ukuthi labo anti abathanda ukujabula ngeke uthula uMakhumalo isho iyaqala iziyophela usaba usathane. Futhi yabo uzodinwa namhlanje edinwe lento engiyishilo indaba yakhe uFriday namhlanje bani happy nibe right wenze nayo izinto ezifanele kodwa nje uMakhumalo hayi ubethule uMakhumalo ishow iqala izoyophela senyazi ukuthi ubethuleleni ubesabiso usasa.